Hayi cha uyangibhedela nje umphathi. Hawu. Uthi indaba yena khethe mina uthi mina ngiyosebenza endaweni ezofaka impilo yami engcupheni. Sukela nini kube yimini oyosakaza bukhoma. Ngoba mina ngiyazi ngihlalekise studio. Hawu, uzongijwayela indaba kaBhavu nje umphathi. Yazi uzongijwayela indaba yombongolo. Muthi nje vela suka nje ngijwayele nje indaba kaGadasi. Ngijwayele nje futhi nje ibuyi mic yami on. Yashahla ukukhulu insizwa lapha ke emlaleli lana kweGonzo Radio 0.5 FM. Uhleli nami ke uGonzo iyenzeka leyo nto Mr Fingerbender. Insizwa le ingoma entsha lena angiyazi kahle kahle ukuthi nami ishawo bani sisozwa ngayo lapho ke emlaleli. Mawuyizwa nithi ishawo bani washayela nje ku 0768748438. Ingoma le ethi nje uyangijwayela umphathi ungijwayela indaba kaGadasi ungijwayela indaba omphongolo. Ithi nje umphathi ungijwayela indaba eDelfute. Umphathi ungijwayela indaba kaBhavu. Shayele ke usitshela ngabe le ngoma ishawo bani ngabe iculo bani le ngoma. Elvovo. Ayi kodwa ngeke kubo Elvovo mayithi ngilala ngo I love you. Vuka ngo morning baby. Phela sokhumbula mlaleli uthi uElvovo wasala kancane samthola uPalisa. Kwamphunyuka nje kancane. Wabuya ke eLambatha. Shayile ke mlaleli usitshela thona ngabe ucabanga ukuthi ubani lo. Uhlelo lethu lo luthi ke ubani lo lapho sidlala khona ingoma entsha. Sitshele ukuthi ngicabanga ukuthi ngabe ubani lo. Ukhumbule ukuthi kube umuntu osothando nothando lolusha ngoba siyazi uthando lolusha lolukhulupanisayo noniphalisayo akulona uthando oludala oluzacisanayo. Siyazi uthando oludala leyavurvayana lazacisana lihamba nama true colors hamba nokuthi yo kanto nje lamba nokuthi ayibo legenda. Siyazi ukuthi lamba nokuhlukana kwakhona usali normal usalukhexile. Shele usitshela thona ngabe ucabanga ukuthi ubani lo. Line 1 sawubona. Ubani lo? Ngisho lo. Umshunqisi. Awucabanga ukuthi mhlawumbe kube umshunqisi ngabe uthi ngilala ngo Mvuka ngo oho. Nambe sengicabanga nje mlaleli. Sitholeke la omunye ke line 2 sawubona. Wena uthi ubani lo? Utsekeleke. Usho ukuthi I love you no morning babe nje kuphela lo menze waba nje. Asiphuthume ngaseyitolo mlaleli sibuye ke usitshele ukuthi wena ngabe ucabanga ukuthi ke ubani lo.